So masike silusabele ubizo lukaThixo. Amen. Masike silusabele. UYesu wayengazanga kuzoqala ireligion, iChristianity. Wayezotyhila, wayezoveza onyana bakaThixo, wayezobuyisela abantu ebuthixweni. Masilusabele ke ubizo lukaThixo. Amen. Masingabi ngawo abantu abaphila impilo yokoyika nobugwala nokungcungcutheka nokuba lusizi phakathi kwabantu. Masibe ngohluko phakathi kwabantu, masingafani nabantu. Siyaba sonke. So suzijonga apha, zijonge into oyiyo ngaphakathi. Suzijonga apha kwiscreen sakho, ubuzalwa phi, uphuma kwifemeli enjani. Haleluya. Ndathi masiziqhelanise noba umnombo wethu masiwulande kwaThixo. Not apho sizalwa khona kwiifemeli zethu, ngoba uzozijongela phantsi, uzozidelela. Sihamba sonke. So thina sizalwa nguThixo, full stop. And kuthiwa okuba okuzelwe nguThixo kuyaleyisa ihlabathi. So akulindelekanga ke phakathi kwethu kube khona umuntu okhaliswa lihlabathi. Haleluya. Kulindeleke ukuba ihlabathi libe ngaphansi kwenyawo zethu, live ngathi. Hleke yonke imihla. Siyaba sonke. Hleke yonke imihla. Fane nami, yo ngagqibelana nokukhala. Ngagqibela ngoba kusweleke utata kuba xa kuswelekiwe noko ukukhale ngoba lo muntu ozophinde umbone. Haleluya. Ngo-2020. Haleluya. Hlala ndihleka mna, ndihlala ndisiva kamnandi. Haleluya. Sihamba sonke. So singabantu bokuba umhlaba siwonwabele ngoba singonyana bakaThixo. Masingaliliswa yinto ekuthiwe masiyidominate. Kutheni uliliswa ngamagqwirha nje? Kutheni uliliswa nguSathana nje? Haleluya. Noba sowuvuma impilo yo sihamba nazo. Haleluya. Uhamba nazo into. Kanti ungubani wena? Ave kuthiwe amaxhala wethu masiwaphose kuye ngoba usikhathalele. Utheni uhamba nawo wena? Ungubani kanti uzalwa phi? Haleluya. So oonyana bakaThixo abanamaxhala, oonyana bakaThixo. Oonyana bakaThixo abana stress. Uthi oh ne stress. Ungubani kanti? Language yaphi loyithethayo? Ungumntu noba ungunyana kaThixo? Caca uba ungumntu na noba ungunyana kaThixo. Haleluya. So yekuba ngumntu omane uba uba down, ube lusizi. Sihamba sonke. Suqhala. Yithi noba yikho imali epokothweni. Ungaxhaleli into ngoba kuthiwe zinhlanga ezixhalela amangomso. Wena ulo awuzonhlanga, wena ungunyana kaThixo, ulohlanga. Ngoba inhlanga ngabantu abangenaThixo. Sihamba sonke. So singonyana bakaThixo, masingavumi ukuba normal. Sihamba sonke. uYesu makabe sistandard sethu. Sujonga abantu ekudala bekhonza uThixo bejikeleze endaweni enye. Amen. Hallelujah. Umuntu ophinda zicingela inhliziyo zabantu ngamanye amaxesha. Hallelujah. Kodwa inyani ke bawutshajisa ixoliselo. Amen. Hallelujah. Maske sohluke phi ebantwini. Hallelujah. Ithi noba uwaphethe amapilisi okanye awulali ungawaselanga amapilisi uthi ndiyedlula apha. Amen. Uthi ndiyathini? Ndiyedlula apha emapilisini, andiphelelanga apha. Oonyana bakaThixo baphile ngamapilisi, baphila ngelizwi. Sihamba sonke. Masohluke ke phakathi kwabantu. Masike sibe ngamageza. Busesikolweni ke wohluke esikolweni. Haleluya. Use indawo esebenza kuyo wohluke, ekuhlaleni wohluke, kuso sonke ispace ohamba kuso wohluke. Wohluke ngoba ungunyana kaThixo. Ungabi normal. Haleluya. Haleluya. Fana endaweni sekuyo mina hayi. Andikhembanga. Nabanye abantu bangangincoma like abeza sondela empilweni yami bancedakale bangincome. Ndidikiwe. Hallelujah. Ndidikiwe fana izinto esezidlule ezike zenzeka kwindawo esishumayela kuzo. I want more. Sihamba sonke. So masingavumi ukukhempa sime endaweni enye. Masiyeni phambili. Masiqhubelekeni siyeni phambili. Umuntu zangadalelwe uba abe ngumuntu nje. Sadalelwa ukohluka phakathi kwabantu. And nesibhalo siyasingqinela nambe sifunda ngoku. Kuthiwa wathi umprofeti kaThixo apha imvula ayizuna kude kutsho yena. Zange acele Thixo athi Thixo ndiyakucela mayingani. Wathi ayizuna kutsho for 3 years ayizuna. Sihamba sonke. Haleluya. Xa ungunyana kaThixo awuyobheka. Amen. Awuyobheka umuntu ohamba ecela. Cela kuThixo, Thixo ngicela into ethile, cela into ethile. Singonyana, masiyazi indawo yethu kuThixo. Haleluya. Masiyazi indawo yethu kuThixo. Masizazi izinto esazinikwayo ngoKristu Yesu. Masizazi izinto esazilungiselelwayo. Sihamba sonke. Siyathandaza ngegameni likaYesu. Oh Spirit of life. Ifuna kuvuka amageza. Abantu bazophuma ku Christianity. Onyana bakaThixo. Abantu abazowudla ilifa umhlaba. Not abantu abazolawulwa ngumhlaba. Kodwa abantu abazolawula, abazobusa. Funa kuvuka uhlobo olunjalo lwabantu. Izithwala Thixo. Abantu bazoba nodumo ngokuhamba noThixo njengo-Enoch. Nangaphezulu ka-Enoch. Abantu abangazukothuswa zizinto abazibone ezindabeni. Ubone kusithiwa nasi isifo esithile, kuthiwa khona isifo esifikayo. Kuthiwa imisebenzi yaphela, amarandi namadola yehla yonyuka. Abantu bangazuxhaliswa zezo zinto. Abantu bazozazi babona bangonyana bakaThixo. Abasebenzi nge-system of this world. Xa kuthiwa imisebenzi inqabile ayikho, oonyana bakaThixo bathi ikhona bona imisebenzi. Funa abantu banjalo abangazuthetha ilanguage yalomhlaba. Not abantu bazothetha imeko, kodwa abantu abazotshintsha imeko. Abantu bazoba ne-role model enguYesu. Ujonge uYesu, uzikale ngoYesu, uYesu abe sistandard sakho. Ungazikali ngabantu abake bafeyila before you, ngoba usawutyhafa. Xa usithi yho ndike ndabona umfundisi utshatshisa eyenza yangenzeki, suzikala ngomfundisi utshatshisa, zikale ngoYesu.